Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to this channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nes'thembu latest. Wathi kwa-Mseleku kusibindi akasebenze angaveli alethe intombi niyakhumbula. Manje kanti unamalini umntwana lo? Kwashesha kangaka. Samuzwa esho lapha kuThando Nes'thembu ukuthi yena ufuna ukwenza ukuphindaphindiwe lokho kwenziwa ubaba wakhe. Hey, ngiyaphuthuma uyaphithizela. Mina ngibuza ukuthi kanti manje useyimillionaire yini? Mayise egijima kangaka. Ay. Cha bengithi mina ngizobabaza kanye nani. Futhi-ke uzothina umakamnini ngoba phela umakamnini wayethe hayi yena akayingeni indaba zikaMpumelelo. Manje ngase useyingena ngenkani. Usemfake phakathi ngenkani. Useyimillionaire uMpumelelo, useyafana nobaba wakhe financial ngoba wathi ubaba wakhe akasebenze ukuze azolobola angaveli athi nje ufuna isithembu. Wathi uMpumelelo yena usenesithembu seyintombi. Shothi uya-ke kumakhosikazi ngoba phela wathi ubaba wakhe abangabathatha abaney'ngane uma kuyibo abazoba obaba bey'ngane okusho ukuthi bayabashada. Hayi mina bengithi-ke ngizobabaza no-anti labo sibona nabo Uthando Nes'thembu. Angithi ngasho ukuthi iy'ngane zaka-Mseleku singayihlebi kakhulu ngoba siwo-anti. Siyababaza njengo-anti ukuthi hayi bo kwaze kwagijima. Kunjengoba-ke sikhuluma ngalolu hlobo esikhuluma ngayo. Ngithi ngasho ukuthi indaba efana nale siyayihlonipha. Kunjengoba uyagijima nangomntwana. Hayi. Engathi bengabe bembizele eceleni kodwa bemnika izaluleko. Noma ehamba-ke le jena athi uyayihamba ngoba usemncane. Okwami-ke wathi ubaba wakhe naye waqala emncane. Hayi thina sizobabaza phela into masiyibona ibabazeka. Sigcina ngokubabaza-ke kuphela. Okunye ngiyabonga isupport, ngiyabonga ngiqedi. Bengithi nakho-ke esesikubona ku-social media yikho lokhu enizokubona la. Ngiyabonga isupport, ngiyabonga angiqedi. Bye bye.